emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu kuba sikwazi ukuphinde sihlangane la okwesibili ke sifika ekhaya kwaMpontshana eMabhanoyini. Angaze ngilibone kodwa nelilodwa nje ngiza la. Noma ke sebawa babe namabhanoya wasekho namangazi. Sibonge kakhulu ngibingelele ngokuthobeka okukhulu kubaba uMpontshana emzini wakhe la. Ngiyabona ukuthi isiZulu siyaziwa impela la. Indodana inawo umuzi kababa. Ngisho ubaba esadlula emhlabeni ihlala ithi umuzi kababa. Owayo yona izowakhelwa indodana yakhe. So umuzi kababa uMpontshana the senior lo esikuwona. Kusho ukuthi ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba ukuthi usamukele wawuthandile ukuthi sisheshe sibuye. Ngiyakhumbula ngenxa yesimo ke umsebenzi mningi uxakekile kodwa sesikhona ngokugcina inkosi. Bingeleleke ubaba uMpontshana indodana yala ekhaya engubaba wala ekhaya nomama. Ngibingelele ke obaba bonke abakhona omama befundisikazi intombi nezinsizwa no Sunday school nobaba usishayela insimbi lapha ya nomphathi wohlelo ukhanyile Myeni. Ngelinye ilanga ke ngikhuluma nonkosikazi ethi nghawo namhlanje ngifaka umuntu ekhaya lezona izibonge ezimbili ukhanyile Myeni. Kuthiwani ke makunjalo angihleke athi hayi ukhanyile. Ukhanyile mina ngithi ukhanyile. Hayi ke khanyile ndodakazi siyabonga. Umama wakho ke lo umamyeni yamazi. Siyabonga kakhulu. Bengazange ukuthi unezwe lihle kanje. Hayi ke kuhle ukuhamba bese ubona izinto ongazazi. Uma umbheka ngeke usho uphuma izwe lengaka kulo muntu. Kodwa ke liyaphuma. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sibonge ngani nonke enikhona nabasukumile ke bafakaza. Siyabonga kakhulu abasukumile bafakaza. Sibonge ke nakumama uNdlovu. Manje angazi nozobahlukanisa kanjani. Uthe umama uNdlovu makhelwane kwase kuba umama uNdlovu olandelile mangaphazama uthe umama Mpontshana. Kusho njalo angithi ugogo. Bazohlukanisa kanjalo umama uNdlovu makhelwane umama uNdlovu uMpontshana. Ayithi ngiyanishutha la ngizonikhipha ku YouTube. So nizozibona ke ku YouTube nomama uNdlovu ababili kodwa umunye umama uNdlovu makhelwane nomama uGumede Makhonyeni. Anifuna lezi bongo zenu zokuzala phela ke kube kuhle mangezule ishigama umdala usuthi umasibani bani kwaGumede. Kuyahlukaniseka ke kodwa kulutho ke mhlambe nokutshela emva kwenkonzo ngibhale mangabhalile ke uphuma umama uGumede wasemakhonyeni. Ayikho enye indlela. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu ngosuku oluhle kangaka siphe lona ukuba siphinde sikwazi ukuba khona kanye nani la. Konke osekwenzakele ngibe impressed ngo Sunday school ingane ezincane kangaka zazi amavesi. Mkhulu umsebenzi eniwenza kule ndawo. Siyabonga uNkulunkulu akubusise thisha ka Sunday school. Kuyabonakala umuntu ubonakala ngemisebenzi yakhe izinto azenzayo. Yinenye engayiphawula sengibongela abafakazayo. Ngibonge nekhwaya. Liyacula leli khwaya niyalizwa kodwa litulizwi. Litulizwi lokho kungijabulisayo. Siyabonga kakhulu abacula umqondo umuntu kodwa abacula izwi likaNkulunkulu. Siyabonga umfundisi othongatha umsebenzi owenzayo mkhulu kakhulu. Uyobonga ezulwini wakha amaqhawe ayothola imqhele kanye nawe. uNkulunkulu ke anibusise nonke kule ndawo. Angingathithiki isikhathi ngoba isikhathi ke kuthiwe sidliwe isilwane sibe isikhathi sidliwe yithina. Kusukela isilwane nje ngoba nakho singakwazi ukuyikhulumela. Sizoya ke ezwini lenkosi esolithola ke kumaHebheru chapter 11. Ngimkhumbula uJesu umhlengi ngimkhumbula malanga sengihuba ngihambe endleleni ihubo
ishilinkosi ishilo kanjalo inkosi ayiselilandana eselilanda iba oyikubukhulu Egameni lomfelethu uJesu siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukuthi usihlengile ngegazi lakho, sihlengiwe saba ngabantwana bakaNkulunkulu. Sho njalo uJohane wokuqala chapter 12, bonke abamamukelayo wabapha amandla kuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, labo abangazalwanga ngegazi, abangazalwanga ngentando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu ngomoya wakhe. Siyabonga Nkosi, sihlangene namhlanje la kule ndawo. Ngiyacela ukuthi uyibusise le ndawo, ubiyele lo muzi nabanikazi bawo. Sikhulekela nobaba omdala, ubaba uMpontshana, mbiyele Nkosi umgcine. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ukuba umenzele umusa. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ukuba ufinyelele emzini wakhe, empilweni yakhe, kumama wekhaya, kubo bonke. Uwenze umsebenzi owenze eCalvary, basindiswe, bakhule, bafinyelele ekulazini iqiniso. Sikhona-ke sonke Nkosi, lona loyo ofikile suka la eduze nosuka kude, babiyele ubabusise Nkosi, basithole isibusiso sabo. Abezile kumuntu kodwa size kuwe Nkosi, ngoba amazwi okuphila kuwena. Sikwazi ukuza kumuntu, umuntu akanalo izulu, ngeke asifake ezulwini. Umuntu akanaso isihogo, ngeke futhi asifake esihogweni. Kodwa wena Nkosi Jesu othe wawufile, wavuka ngosuku lesithathu, wafike uphethe ihluthulelo zokufa neze-white days. Ngakho lokho kuwuphawu lokuthi akekho ezesihogweni wena ungavumile. Ngokufanayo futhi indlela neqiniso nokuphila akekho yakubaba ezulwini ngaphandle kwakho. Yiba nathi-ke ngomoya wakho ingcwele, ukhulume uzambule. Moya kaNkulunkulu, umoya ongcwele mduduzi, sazise lokho okukhulunywa ezulwini, busise lenkonzo usihole. Lonke udumo sinikeza wena, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyabona ukuthi kufanele ngiqale kuphi. uJesu Kristu uyinkosi, mangimusha akekho la eduze. Ukhona le emuva, ukuthi labantu abaseduze kwami abamazi. Kufanele ngiqale lapho-ke. Uma ufunda izwi lenkosi uFilipi chapter 2 verse 11, uthi izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu uyinkosi, kube udumo kuNkulunkulu. Isivumo lesi esisinikeze ezwini lenkosi esithi uJesu Kristu uyinkosi, asisho ukuthi uJesu uyinkosi, uKristu akasale ngaphandle. Asisho futhi ukuthi uKristu uyinkosi abese asala uJesu. Mhlamba silivule, ngoba ngiyabona umsebenzi wami uqala kude namhlanje, bengithi uzoqala eduze. Ngakho ngeke ngimshiye ningazi,
ulwazi abantu bakaNkulunkulu babhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ngifisa ukuthi ngihambela nonke senimvuma uJesu ukuthi uyinkosi. Ngoba mawumvuma uyasindiswa, usho njalo uRoma 10:9. Uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyasindiswa. Ngeke usindiswe uma ungamvumi. Sibheke-ke Philip chapter 2:9 kuya ku-11, akulona ivesi losuku. Ngisalungisa le ndaba kaJesu Kristu uyinkosi. U2:9, ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolonke aguqe. Ayaguqa ezulwini, ayaguqa emhlabeni nabangaphansi komhlaba. Verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Uma umbheka uverse 11, amagama athi uJesu Kristu uyinkosi abhalwe ngamagama amakhulu, lonke lelo gama. Kuthi khona imfihlakalo ekhona. Ngakho-ke lijwayele leli gama. Ngiyazi khona abantu abathi uKristu uyinkosi bese bethi abanye uyabusa. Asisho-ke kanjalo la. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Bese nawe usho njalo, ngoba uma ngila ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngiguqisa amadolo ezulwini, ziyabhawa iy'ngelosi ngamandla engiwanikwe uNkulunkulu. Uma ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ziyabhawa iy'ngelosi ngamandla wena owanikwe uNkulunkulu. Uma nawe uthi uJesu Kristu uyinkosi, akunandaba ukuthi umfundisi noma uyena, wothi nje uJesu Kristu uyinkosi. Ngesikhathi kuguqa amadolo ezulwini nasemhlabeni kuguqa imimoya amadimoni, nasesihogweni kuguqa amadimoni, ngoba usuthe uJesu Kristu uyinkosi. Izifo ziyaguqa, akukho okungaguqi. Bese-ke udumo, inkazimulo iye kuNkulunkulu ngenxa yokuthi usho njalo. Uma-ke ngimi la ngithi uJesu Kristu uyinkosi, nawe ubothi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba uma ngithi la uJesu Kristu uyinkosi, ngiguqisa yonke imimoya kaSathane, iyabaleka eduze kwami. Ibalekela kubani? Kulo ongasho. Hlala-ke wena ungasho, uzofuya wonke la madimoni agcwele kule ndawo. So uma ngithi uJesu Kristu uyinkosi, nawe ubosho njalo, abaleka ashona esihogweni la ebhilonga khona, lapho engowakhona. Ngisho abagulayo uma uthi uJesu Kristu uyinkosi uyasinda. Lo ohayizayo ophethwe amadimoni, usho phezu kwakhe, phezu kwekhanda lakhe, uthi uJesu Kristu uyinkosi phezu kwalo mzimba, lophuma idimoni lishe lihambe. Linamandla leli gama, silambulelo uNkulunkulu ebandleni. Abantu abaningi abalazi, kodwa libhaliwe lingamagama amakhulu. Uma uthi uJesu Kristu uyinkosi, uvula umnyango wezulu. Niyangizwa abantu bale ndawo? Uvula umnyango wezulu. Number 1, uyasindiswa ngoba uyavuma ukuthi uJesu uyinkosi. Number 2, uvula umnyango. Siyakubona lokho kuyiselelesi. Ngikhuluma ilizwe lebesinabo le. Uma ukhumbula uJesu esesiphambanweni, wayekakwezelelesi ezimbili. Esinye iselelesi sithi uma uyinkosi, unguKristu, yehla esiphambanweni usehlise nathi. Esinye sesithi hayibo, silathina ngenxa yokona kwethu, lo akanasono. Sesijikela kuye uJesu sithi Jesu uzungikhumbula embusweni wakho. Akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Ngamanye amagama savuma iselelesi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Singazi sona, kodwa sambuleliwe bathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. So uma uthi uJesu Kristu uyinkosi, uyamvuma ukuthi uyinkosi, uvula umnyango wezulu. Uma after 2 minutes or 5 minutes ushayeka phansi uphuma umphefumulo, uzongena ezulwini. Zwana mina ngikutshela ngoba iselelesi sathenjiswa sangena ezulwini. Uma uthi uJesu Kristu uyinkosi, uyasindiswa. Uma ufunda abaseRoma 10:9 lithi uma uvuma ngomlomo wakho, ukholwa enhlizweni yakho, uyasindiswa. Yiphi enye insindiso enifunayo? Khona enye oyifunayo? So-ke musuyithatha ukuthi isiqubulo, asisona isiqubulo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Isivumo. Uthi uverse 11, ezilimi zonke zivume. So asikhuluma iziqubulo la, sikho epolitikini la. Akukhona akuyona into yebandla lasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, kodwa yambulelwe lona ibandla. So sesiyanikeza ke nonke, singasho ukuthi phuma ebandleni okulona, kodwa ngikunika isikhali
esokungenisa ezulwini. Uzongena emotweni la uhambe noma ungena etekisini uthi uJesu Kristu inkosi. Kanti kusele 10 minutes kwenzeka ingozi uphuma umphefumulo ungene ezulwini wena. Ngoba uthe uJesu Kristu inkosi. Lijwayeleke leli gama. Lisezweni libhalwe ngama-capital letters amakhulu. Ngisho uzokhuluma nomuntu, ngisho ubamba ucingo uthi uJesu Kristu inkosi. Amadimoni usuwashayela abaleka noma belo muntu beze ngolaka kuwe mhlambe wonile ezokuthethisa uvela thobe noma vela drop ucingo angakhulumi nawe ngoba selishile leli dimoni lolaka ebelikuyena ngoba usuthe wena uJesu Kristu inkosi. Seningahlulwa ingane ezincane bezimla. Lezwile kodwa uthi zithini? Amen. Ngakho ke ngiyanika isikhali lesi. Asidluleke siyezwini losuku. Yishiso ukuthi ngithe mangiqeda ukuthandaza ngithi uJesu Kristu inkosi kwathi cwaka la phambili. Kodwa futhi uma ngibheka la phambili dobani abahlezi phambili abantu abamazi kahle uJesu Kristu inkosi. Angazi ukuthi batidwe yini. Ayike asidlula uSathane unjalo nje uyashayela kungafanele khona. Bavume nje nabantu bokushaya. Ningavumi ushaya uSathane. Ubani othanda ushaya uSathane? uSathane ngani wahlulwa. Niyazi ukuthi wahlula uSathane. Oyini manje nivuma ukushaya uSathane? Kwathi ngixoxa le ndaba emfushane kanti ngisayezwini. Indoda yayihlushwa umfazi. Le ndoda le ifika imabokonye emsebenzini. Ishaya unkosikazi. Hawu. Ijwayeleke lento bahlupheka abasebenzi abangani bandoda. Kwenze njani ubani lokushayayo? Ithi hayi akekho ngishayayo ngiwile. Hawu. Wa kanjani ngoba isolikude usune blue eye into esitheleka mawuwa ufuna ukushayeke lapha nje esiphongweni. Uyile hayi umngani wakhe asondele kuyambuza eduze ndoda. Umngani wami nesixoxa wonke into kwenze njani ngempela umngani wami nenkingi. Isha umfazi lapha ekhaya. Hu. Uyakushaya uyakuhlula impela yebo. Hawu ihlazulile. Hayi ngizokulungisela yena mina. Asimlungise ntambama namhlanje. Uzothi ukulibala siye late ekhaya sifike sehwalele. Sophatha nansi imvubu. Ngizokulungisela yena mina. Amtshele ukuthi bazokwenza njani. Ngizosala ngaphandle ungene. Hayi bafike ekhaya late. Mabefika khanyiswe ikhandlela. Ugesa ukho. Hayi makukhanyiswe ikhandlela. Amthukuluza unkosikazi ngamabomu. Anoyazi ukuthi khona ibodyguard yakhe ngaphandle. Awumfazi alwe ashuka umshaya. Mayeshuka umshaya vela kucisha ikhandlela aphume. Kungene le ndoda nemvubu. Ayiqhuma imvubu. Hawu isekabani ngiyaxolisa. Akakhulumi ngokuzolizwizwa amshaya ngeke ngiphinde iqhuma induku. Aya mayesethobile sethi ngiphinde iphume le ndoda kubuye le ukuyala ekhaya. Khanyisa ikhandlela. Ithi mayimbo ithi sika ungangishayi baba ungengiphinde. Hawu kanti kade engashayo yena. So uJesu sasishayelayo uSathane bazalwane. Nivumelana ukushaya umuntu osahlulwa. Hawu bakithi. uJesu wamshaya ke kukhanye kwakantishwe ekhandlela. Wamshaya nje wanaba. So kasingashaywa ke uSathane. Asiyeni lezweni lenkosi amaHebheru chapter 11. Upart 2 wenkonzo yayizolo. Izolo sisengwavuma emathobeni siyajabula ukubona besinabo khona bekhona kule ndawo. uNkulunkulu anibusise. Niyayazi kodwa inkonzo eniyenzayo. Nine benise emathobeni aseniyafika la. Ngithanda izwi kakhulu iminizwi ngiyalisebenzisa. Ngoba uJesu ngesathi engibiza wathi angoshumayela izwi ongekho ezwini ngakukhuluma. Ngifuna ukunitshela ukuthi yini le niyenzayo nenza isibusiso. Vula uLuka chapter 8. Isibusiso lesensenza. Angisho ukuthi nihambe zonke indawo ezindawo phela zikude. Uyoya lapho ukwazi ukuya khona. uLuka chapter 8. Ufunda kuverse 1. Kwathi emva kwalokho wayehamba imizi nemizana eshumayela ememezela ivangeli lombuso kukhulunywa ngoJesu. Benaye abayishumi nambili. Verse 2. Nabesifazana abathile ababephulukisiwe kubo umoya ababi nasezifweni. uMaria obizwa ngokuthi uMagdalena okwakuphume kuye amadimoni ayisikhombisa noJohana umkakhuza induna kaHerode noSuzana nabanye abaningi
ababe bakhonza ngempahla yabo. So ngamanye amagama ke angisho ukuthi ngiuJesu cha. Ngishilo mangithandaza nizile kimi size kuJesu size ezwini lakhe. So ke uma uhamba uyaluza la izwi likaNkuluNkulu likhona wenza isibusiso sesatholwa yilabo mama. Babehamba ngasonke isikhathi la uJesu ekhona ehamba nabafundi bakhe bebona ukuthi izidingo zikaJesu ziyafezeka nezabafundi. So ke ayikho into emnandi njengokuthi uthi mawushumayela uphakamisa amehlo usendaweni owazi ukuthi awaziwa kuyona bese ubona abantu abaziyo ngoba uyazi ukuthi njengoba behlezi phansi bakuthwele ngomkhuleko bayakukhulekela ukuthi ukhulume izwi likaNkuluNkulu. Ngoba abantu abahlezi phansi belalela basenkingeni angazi noma niyazazi into nisenkingeni. Ngoba umuntu omile la phambili ukhafumula umoya aphila ngawo. So ke uma umuntu la phambili onamadimoni oyisifebe oyisiphingi uyophuma la uzusuhalela abafazi babantu uma wesilisa uzusuhalela amadoda abantu kanti lo muntu obemphambi kwakhe kushumayeza. So kumele ukuthi umuntu omaphambi kwakho wenze sure ngokubona kwakho nangokukhuleka kwakho ukuthi ungcwele lo muntu. Ungahamba ulalela bonke abantu. Ungahamba ungena zonke inkonzo. Ungahamba ubekwa noma ubani izandla. Ngoba mangikubeka isandla ngisusa lolu gcobo olikimi ngiletha kuwena. Umbuzo ukuthi ngigcotshwe ubani. Ubani ongigcobile. So ngidlulisa lento ekimi sayithola Deuteronomy ukuthi uJoshua abantu bamlalela benza njengoba uNkulunkulu ekhulume noMose ngoba wayigcotshwe uMose. So kungahamba ubeka izandla noma ubani. Into engayitshela uJesu ke ngibiza bathi ngahamba ngibeka izandla noma ubani. Ngoba kusho ukuthi umuntu ngoba umfundisi ungcwele. Khona abasebenzela uSathane becasha ngoba befundisi. Khona abasebenzela izulu. Okwakho wena khuleka uthandazela uNkulunkulu akunika umoya wokuhlukanisa. Ngithi mangimile la ngikhuluma umoya ongcwele kuwe akutshela ukuthi lo muntu omephambi kwakho right noma akekho right. Niyangizwa kodwa. Nginikeza amathiphu ngoba nihlezi la ningena la nithanda ukungena khona nize nonikela nakuma-altare wrong. Mawunikela unikela la ukholelwa khona ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngoba mayengekho uyilandela isiqalekiso. Ake ngilinganise singithi ngamabomu ngumfundisi othwele ukuthwala kohamba inyanga. Ngesikhathi wena unikela kimi ngithatha imali yakho ngihamba inyanga. Amadimoni lawe ngwalanda inyanga awazi ukuza kimi. Eza kumuntu owenze ngakwazi ukuya kuwona. So isiqalekiso salamadimoni sizoza kuwena ngoba uhamba unikela. So uma mina ngikhonza uNkulunkulu mawunikela kumina awunikeli kimi uNkulunkulu uzokubusisa wena owenze ukuthi unikele kimi ngikwazi ukuhamba ngishumayela ivangeli. Niyabona lo. So mawunikela awubusiswa lo muntu ophambi kwakho. Ubusiswa yilothume yena. Umbuzo ukuthi ubani uthuma uNsibande. Ubani uthuma umfundisi omephambi kwakho. Hamba unikela ke wena ngoba ukhonza ukunikela. Akuhanje ukunikela ufunde uDeuteronomy chapter 12 verse 13 and 14 mangaphazana. Mhlawumbe omunye akangivulela ngiconfirm ukuthi ngiright in Deuteronomy chapter 12 verse 13 and 14 uthi ungahamba unikela noma ikuphi uxwaye. Sivuleke sengezwini ke manje yabona ukuthi akiyeke ezwini. Mina indaba uNkulunkulu anithande kangaka lo ngifundisana nani ngakashumayeli. Lokhu ngifundisa nje ngakashumayeli. Yanithanda uNkulunkulu mhlawumbe ufanele nikhulume nendoni ube kwisiza la sithola indawo la kwakhiwa indlu yesonto uNkulunkulu asipha umfundisi isikhonze. Niyabona kodwa sinimthole Deuteronomy 12 uthini mfunde kakhulu uthi xwaya ukuba unganikeli ngeminikelo yakho yokushiswa ezindaweni zonke ozibonayo. Ozinjani? Ozibonayo. Futhi hayi noma ikuphi la ubona khona. Qhubeka. 14. Kepha kuleyo ndawo uJehova ayakuyikhetha kwesinye sezizwe zakho. Uyakunikela lapho ngeminikelo yakho yokushiswa wenze khona konke engikuyala ngakho. Endaweni ekhethiwe. Ekhethiwe-ke ilekhetho uNkulunkulu. Ayike ngiyabonga. Umama umyelo besifundeliso. Amahubo amaHebheru chapter 11 verse 1 and 2. Amahubo adumile. Wonke umuntu ihubo yalazi.
Sengithandazeleke kufundeka kanje isihloko sakhona amaqhawe enkolo esivumelwano esidala verse 1. Kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo, ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Upart 2 wenkonzo le, isihloko sayo engisinika sona mina sithi kuyini ukukholwa? Kuyini ukukholwa? Bambalwa kabi abantu emhlabeni abangakholwa. Bonke abantu bayakholwa. Mahluko ukuthi bakholelwe ezintweni ezingafani. Nawe kuhlezi la uyakholwa. Yini ukukholwa? Lithi iBhayibheli ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Uyaqiniseka ngento oyithembile. Lento oyithembile ifanele ukuba ibe yiqiniso kodwa futhi ingabonwa. Awukwazi ukukholelwa entweni oyibonayo. Sikholelwa entweni esingayiboni kodwa esiyethembayo ibisiba yiqiniso. Bathi ke abantu ukukholwa kuyazifikela. Niyabazi nani angithi? Uthi akhuluma nomuntu athi hayi hamba unesontweni koyifikela. Basho njalo bathi ukukholwa kuyayifikela. Kanti ukukholwa kufika kanjani kumuntu? Ake sifunde leyo nto manje. Kufika kanjani ukukholwa kumuntu? Ngoba bathi abantu ukukholwa kuyazifikela. Angazi noma nawe nje obulana nje kwazifikela yini kuwe. Kodwa uRoma 10 verse 14 uyasicacisela kahle kuya ku17. Kepha bayawukhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Kukhulunywa ngokuthandaza. Uyothandaza kanjani umuntu entweni akangayikholelwa na? Bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye? Sikhuluma ngoJesu ke la. Abakwazi abantu ukukhuleka bengakholwa uyena. Bayokholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Mawufunda uMathewu 28 uverse 20 uthi uJesu leli ivangeli silishumayela sabe silishumayela emhlabeni wonke uzoba nathi kuze kube sekupheleni. Athi kuMathewu 24 ngeke abuye azolanda ibandla lakhe leli ivangeli lingakashunyayelwa emhlabeni wonke. Litheke lelizwi bayokholwa kanjani bengazwanga ngaye na? Nginombuzo ukuthi umakhelwane wakho uyazini wena ukuthi uyakholwa? Mina ngisho wenako la endlini. Uyazini ukuthi uyakholwa umakhelwane? Abakini inhlobo zakho ziyazi yini? Uma zinokwazi kwenziwa yini zikumeme mazenza imisebenzi? Zisholana ukuthi awusikhase phela wena uyasebenza, usebenza kahle, awusikhase senza umsebenzi kaBhuti, senza umsebenzi kaBaba. Kushuthi azikwazi ukuthi uyakholwa. Ngakho ke uthi umbuzo bayokholwa kanjani bengezwanga ngoJesu na? Inkinga ke obhekene nayo wena uqobo. Unecala igazi lalabo abantu uma ufika ngale lokuzwa kuwena ukuthi awubatshelanga ngani ukuthi uyakholwa omakhelwane bakho. Bayakuzonda bakungenele ekhaya ngoba bethi wena uhlanganyeli nabo, bakumemile awangafika kodwa ubatshelanga izathu sokungafiki kwakho. Ngakho ke ngikunikeza nje tip ukuze igazi labantu lingabuzwa kuwe. Akuthi kungenzeke lutho ubize umhlangano, ubize inhlobo zakho zonke, ubize omakhelwane, ubize inkonzo, uhlalwe phansi bese uyabatshela bomakhelwane bami sengikholwa la. Manenza imisebenzi ningangibali. Manenza u1 2 no 3 bantu basekhaya, mhlawumbe umdala ubhuti omdala nithembe mina cha ngeke ngisanishisela impepho. Yazi ukuthi akekho ozoxabana nawe. Kodwa uma ungabe usubatshela ngoba bekufuna bekutshela umsebenzi uthi hayi ngingeni lapho mina niqabene phela ngoba bakubalile bona, bazibalile indleko bathi usibani uzosisiza. Uma uzobatshela ubatshela kungenzeke lutho. Lithi ke izwi bazokholwa kanjani abangezwanga ngaye na? Bayokuzwa kanjani engekho shumayelayo? Sonke njengoba sila singabashumayeli ngenkambo yakho. Inkambo yakho ithini ohamba phakathi kwabantu? Uma ugibela itekisi bayabona netekisini ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu. Uma usuhamba edolobheni noma uhamba ejozini noma ukuphike la ukhona, uyabonakala ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Emsebenzini la usebenza khona, mase bekhuluma indaba zabo, othisha besilisa noma besifazane bebodwa ninodwa sebekhuluma into zabo,
wenze njani uvela uhleke ngithi hayi ngizophendula mangihlekile ukanye nabo uzosha nabo esihogweni yaziwa ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu awuzikhulumi indaba zamanyala awuthi mawuqhamuka bethi hey wafika umfundisi besho bekubhuqa kodwa ekugcineni bazoyiyeka into abayikhulumayo ngoba sekufike wena ekugcineni bazoyiyeka into abayenzayo untshontsha kanjani umuntu emsebenzini esebenza nawe ekwazi ukuthi uyikhona wafuna amanye intshontshe ebona wena yeka ukuntshontsha kodwa uvela ntshontshe nje akhululeke ngoba uyazi ngeke umcebe mawumcebile uyamsaba uzokushaya usaba ukushaywa wena uhamba esihogweni engani uJesu washaywa wakhafulwa ngamathe wafaka umqhele wameva bekuyini kokwakho ukushaywa ufu uhamba ekhaya ezulwini sisaba ukushaya sisaba abantu uthi uJesu Matthew 10:28 ningabesaba abantu ababulala umzimba bengezukwenza lutho emva kwalokho mesabeni othe sebulele abe namandla okuphonsa umuntu esihogweni njengasho ngiyaphinda akekho nesihogo umsabelani pho umuntu ngoba ngeke akufake esihogweni akekho futhi onezulu umsabelani umuntu ngoba ngeke akufake ezulwini saba umuntu ozokuthatha akufake ezulwini onguJesu ngoba uyindlela neqiniso nokuphila ungahamba usaba noma ubani ngoba ngeke akwenzele lutho kunalokho uzolimaza inhliziyo yakho akone uhambe uyosho esihogweni nanti iqiniso elibhlungu uzothi ususesihogweni ekukhubile asale emhlabeni aphenduke umbone ongena ezulwini usesihogweni wena ngenxa yakhe wasala waphenduka angikaze ngizwe ezweni ukuthi mangabe wena wonile kumuntu wafa ufuna ukuhamba esihogweni oxolisa kuye sixolisa kwabaphilayo osefile ufile nje hayi ufile nje ngiyahamba mina ngezulwini ukuthi usesihogweni ngenxa yami cha mina sengixolele so kubuyisa lelo qiniso ukubona asazi ubani uzofa kuqala siza nje ngimsaba ubani ngone idla inyama yomsebenzi uthemba ukuthi uzozivuma isono sakho lithi iBhayibheli amaHebheru 10:26 and 27 owona ngamaboma usekho umnikelo ngesono musukudla isono ukuthi uzoxolisa lithi kuphela kunomlilo olinda amaphika nkani so asoni ngamaboma ngoba sithemba ukuthi sizoxolisa awoni ngoba usaba uNkulunkulu onesihogo onezulu hayi umuntu engakwenzele lutho into enhle umuntu ake wakwenzela yona emhlabeni ukuthi wakuzala wakukhulisa ngoba kuba wakuzalwa kushiya emgwaqeni ngabe wafa that is the only good thing oyenzela umuntu emhlabeni ukufanele umhloniphe umbonge umzali wakho ngoba wakuzala wakukhulisa so ukhulile ke manje khethe yakhe indlela ezokusezulwini ngoba kusiza ukukhethe umzali umzali musesihogweni hayi asiqhubeke lithi ngizwi bayokhuleka kanjani kuya abangakholwanga nguye na bayokholwa kanjani abangezwanga ngaye na bayozwa kanjani kungekho shumayelayo verse 15 bayoshumayela kanjani uma bengathunywa na ngifuna ukunitshela ke namhlanje ngisathi uNkulunkulu enginika leli verse enginitshela nonke ndwanila niyathunywa wonke umuntu la uthunyiwe kusukela manje ukuthi uma phambi kwabantu noma umi uyacula noma uthule njengoba uthule nje mawuthula usiphuma la uphila impilo ekhombisa ukuthi wena ushumayela ngokuphila kwakho indlela ogqoka ngayo ugqoka indlela egqoka ngayo abanye abantu indlela ukhuluma ngayo ukhuluma ngathi udilike entabeni izinto indlela ozenza ngayo zihlelekile zikhombisa ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu uyashumayela ke mawenze njalo ukuze abantu bazi ngalo Jesu ukuze abantu bakhuleke kuye bayokhuleka kanjani bengakholwanga bazokholwa kanjani bengezwanga ngaye ukhona umuntu sokwakusukela nje wakubuza athi mntana mawungitshela ukholwaphi awumbuzelani ngibona indlela ohlonipheke ngayo angithi ukhulumile ushumayelile ngendlela ohlonipheke ngayo kuze umfana ekuphaphelethe uzokushela futhi siseduze afika ayifana amantombazane engwajwayeleke le ihlukile indaba na ngoba uyashumayela ngenkambo yakho uvela ubhayizela abafana nje bakushele wesibheka khona wrong kuwena methi umfana wezokushela namadimoni idimoni lishela kanjani moya ongcwele asiprince phela bepractical nomoya ongcwele wena
liqala kuphi idemoni lishela umoya ongcwele kusho ukuthi khona into wrong kuwe ushela usukele nje ushelwe esikhaleni hayi there is something wrong kufuneka uzibheke phume lapho uhambe ekhaya ungena emkhosini ufaste uthi inkosi kusho ukuthi inkazimulo yakho ayikho kimi kufuneka uma uhamba abafana bangakusheli abafana bakusabe yazi ukuthi mabe ngakusaba abafana ufana nani ufana netoilet lomgodi mawuye etoilet lomgodi ufika uphunga impukane eqala ngaphambi uqale wenza umsebenzi so ke lezi impukane ezingabafana zifunani kuwe umntwana kaNkulunkulu usuka lo mfana ushelwa lo usuka lo ushelwa lo usedolobheni buye ke nawe usiyajabula usho ukuthi ngimuhle umuhle ini ngoba kusho ukuthi uyanuka ulandelwa izimpukane kweka moya uyanuka lithi iBhayibheli siyiphungele emnandi likaNkulunkulu waye ube iphunge elimbi wena elijabulisa amademoni angidlule usungizwile abase-Efesu 6:15 lithi ngakho yimani izinyawo zenu zigqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula isikhali samaKristu lungela ukushumayela ivangeli lokuthula noma ngabe ukuphi la ukhona shumayela athi umpostoli uPauli kumntana wakhe kaMoya umpostoli uTimotheo athi shumayela kuyisikhathi noma ngiso kusho ukuthini lo kusho ukuthi impilo yakho ayishumayele impilo yakho ayikhulume ngoJesu ngakhumbula omunye umfundisi owayiphila lempilo washumayela wathunywa lo mfundisi ukuthi ahambe ushumayela ezweni elithize kanti elize bayizonda inkolo wathi mayithi yaqala bamthembisa ukumbulala athi unkosi angizwanga ni kahle na wathi uJesu ngithumile okwakho wena shumayela ngenkambo washumayela ngenkambo wayivuka hamba lime ezenzela izinto engavula iBhayibheli engashumayeli konke ayekwenza kwakuyisibonelo kwazi kwafika usuku lwakhe lokufa wafa yahambe impilo kule ndawo yashintsha abakwamukela ukholo uJesu wathuma omunye umfundisi wafika eshumayela umfundisi mayishumayela umfundisi eshumayela bathi abantu bale ndawo thina siyamazi lo Jesu okhuluma ngaye singakukhombisa ngisho ithuna lakhe hawu ithuna lakhe engani ngiyanitshela ngithi wavuka obefile wahamba bathi thina siyamazi uphilile phakathi kwethu bakhomba ithuna lalo mfundisi bathi yabona yonke into esho ngoJesu sayibona kule ndoda wena inkambo yakho ithini na gqoka izinyawo gqokisa izinyawo zakho zilungele ukushumayela ivangeli lokuthula ngoba ngelinye ilanga sizoma phambi kaNkulunkulu asikhombisa abantu bebamba ujenga bebheke esihogweni athi yabazi laba abantu uthi angibazi ungabazi ngempela athi laba abantu ngangidalile emaphakadeni bosindiswa ngenkambo yakho kodwa wena wenza ukungcola phambi kwalaba bantu wena wawufaka amabhlukwe phambi kwalaba bantu wena wawuqhuma inwele phambi kwalaba bantu abayitholanga insindiso kodwa uzibiza ngegama lami balandele igazi labo ngilifuna kuwena so siphila insindiso noma ngasiphi isikhathi silele siyaphila ngingedwa edolobheni noma ngikuphi ngoba laba abantu kufuneka babone inkambo kaJesu kimi kufuneka umuntu akusukela athi awubaba ngabona uhloniphekile ufana nabanye obaba unesizotha mhlambe kusho intombazanyana encane esiyajwayela ukushelwa amadoda amadala uhlukile wena baba usebenza umsebenzini noma ukholwa useyitshela ingane ibona ngani kanti kukhona ukuphila bakhona obaba abahloniphekile yona isiyazi ukuthi uma iyabona ubaba uzoyishela ngoba yona ifunana imali kobaba kuthiwa bayakhokha phela ake uvele ubaba wena oqotho ongakhokhi futhi oshumayela insindiso ithi mayikuwela intombazana uyitshela hayi weke umuntu orong mntanami mina ngizokunika uJesu usindiso lento uthi uyayifuna kimi ngeke uyithola hayi sicashe ngamakhosikazi hayi mina mntanami ngishadile sengimdala kusho ukuthini ukuthi ushadile ngoba kusemqoko ukuthi ukhona yena uJesu kuwena so asikhulume ngoJesu intombazana incane iyashelwa hayi thina ebandleni lethu asiqomi ibandla kanti akusiyo uJesu uzothatha afake esihogweni ibandla uqomi ake sivezeni uJesu ephila siveze uJesu ebethelwe esiphambanweni ngoba wabethelela ukuthi sisindiswe
ubusuveza uJesu eyinkosi ngoba sizofa siye kuyena ebukhosini bakhe. Asiqhubeke. Ngakho ke hlala gqokisa inyawo zakho zilungele ukushumayela ivangeli lokuthula. Sibuyele siqhubeke noRoma 10 ebesinayo verse 16 and 17. Uthi ke uverse 16 abalalelanga ivangeli ngokuba uIsaiah 53 verse 1 uthi Nkosi ngubani owakholwa ngesikuzwileyo na? Abantu abafuna ukukholwa bakhulanga nangesikhathi sikaNoah ememezela umkhumbi. Uthi verse 17 ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaNkulunkulu. Yakhumbula ukuthi ngitheni nje ngifike la. Ngithe kufika kanjani ukukholwa kumuntu ngoba abantu bathi kuyazifikela. Verse 17 yasithi ngalokho ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaNkulunkulu. Hayi ukuzwa noma yini, kodwa ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Ukukholwa kuvela ngokuzwa, ngiyagcizelela, hayi ukuzwa noma yini, kodwa ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu, hayi nganoma yiliphi izwi, ngoba sikhuluma izwi likaKristu. Ukulalela bese uyalenza izwi likaKristu, lokhu kuzokwenza ukholwe. Ukulalela bese uyalenza izwi kuzokwenza ukholwe. Ithini yona inkosi uJesu ngokuzwa? Wathini esihamba emhlabeni yena ngokuzwa? Mawubheka uJohn chapter 5 verse 24 uthi ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami abesekholwa ngongithumileyo nokuphila okuphakathi. Simple as that. Izwi bese uyakholwa nokuphila okuphakathi. Oluzwayo ukuzwa ubonakala ngani? Uyalenza. Mayithena izwi usho ukuthi lenze. Mawusulenzile unokuphila okuphakathi. Yilokho esingaxoxa ukuthi lithini lona izwi. Lithi izwi John 7:38 okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. So asiyeke konke ukukholwa okugcwele emhlabeni sikholwe njengokusho kweBhayibheli. And ukuba sonke sikholwa njengeBhayibheli esiliphethe lilodwa liyafana ngaba zikho ayikho lamabandla agcwele ngakho. Ngabe ibandla lilodwa ngoba senza into eyodwa. Kodwa maningi amabandla ngoba ilona lo uzakhela ukukholwa kwakhe okungekho ezweni. Ilona lo uhumusha izwi ngendlela yakhe. Uthi uJesu okholwa njengokusho kwezwi, njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Athi verse 39 wayesho umoya ongcwele. Ngoba umoya ongcwele uyedwa, umoya ongcwele uNkulunkulu. Uma sonke besinomoya ongcwele, izinkonzo esinazo besohlala zivuselelana, hayi sishumayezana. Hayi sitshelana ukungcola, sitshelana shiya lokhu yakungcola, shiya lokhu cha. Ngabe siyavuselelana lobusuku lusondela. Kodwa lesisikhathi umoya ongcwele akukhulumisa izinto, abantu abathiwa lezi zinto azikhulumayo, ubani ambona phakathi kwethu lento na. Kanti umoya ongcwele umbonile lo muntu. Bese ziyakhulumeka. Uthi kuJesu ozwa izwi lami, akholwe ngongithumileyo, unokuphila okuphakathi. Abese eqhubeka ethi akaye kwahlulelweni. Uma ungakufuni ukwahlulelwa, abangcwele ngeke bahlulelwe. Kholwa izwi elikhulunywa uJesu bese uyalenza, ngeke uhlulelwe. Ngoba usuku lokuhlulela liyeza lunzima. Lithi iBhayibheli lami kuyohlala ihlalo. Bonke abafile bame phambi kwesihlalo sokwahlulela bese kuvulwa incwadi. Eyodwa eyovula yasezulwini kobheka ukuthi igama lakho likhona na. Malingekho uphonsa uchibini lomlilo kuwukufa kwesibili. Mawufuna ukubalekela lolo lusuku, kholwa uthi uJesu ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade akaye kwahlulelweni. So this is the only way to escape judgment. Izwi ulenze uzo escape judgment. Ngizokutshela khona manje uzo escape kanjani. Lithi ke baseKorinte chapter 6 uverse 1-3. Ukhona yini umuntu ngicela ukuthi ubalekela kanjani kwahlulelwa. Ukhona yini umuntu enendaba nomunye onesibindi sokumangala kwabangalungile kungabi kwabangcwele na. Ukumangala kwabangalungile. Siphethwe izinduna emakhaya namakhansela.
sisuke sinenhlanhla masinenduna esindisiwe. Kodwa uma unenduna engasindisiwe, lithi lelizwi ukhona yini umuntu kini uma enendaba nomunye onesibindi sokumangala kwabangalungile na? Umangalelani umuntu ongalungile? Uyelani kwinduna engakholwa? Uyelani kwikhansela elingakholwa ukholwa wena na? Angimelene nawo ngikhuluma izwi ngiqeda kusho manje ukuthi uJesu utokholwa njengokusho kombhalo. Mawufunda amaHubo 1 verse 1 sikhuluma ilingane la. Ubusisi umuntu ongahambi ngeluleko zababi. Okungukuthi opposite lapho uqale kusi umuntu ohamba ngeluleko zababi. Uyaphendunene engakholwa ezokululeka kabi ngoba imbi ulanda isiqalekisa izinto zakhe ayihambi kahle nje ululekwa induna engakholwa. Uyasisula nesiqale sihlezi phansi. Uyotshela induna ukuthi nanga umuntu usenciphisa umngcele usedla indawo yakho. Engani wena sinommeli wethu thina uJesu. Yini ungaguqi utshela uJesu ngoba uzokulungisela laba bantu. Useyidlile indawo yakho. Unesibindi sokuyomangala umuntu ongakholwa. Asifunde lelizwi. Ukhona yini umuntu kini uma enendaba nomunye onesibindi sokumangala kwabangalungile kungabi kwabangcwele na? Anazi yini ukuthi abangcwele bayokwahlulela izwe na? So wena uvuma ukwahlulelwa umuntu ongcolile kodwa ulindele ukuthi uzohlulela izwe ngokuzayo. Kepha uma izwe lahlulelwa yinina nifanele ukunquma ngamacala amancane na? Verse 3. Anazi yini ukuthi siyokwahlulela ingelosi? So ngitheke mangiqala uma ungafuni ukwahlulela uthi uJesu ozizwi lama kholo ngomthumileyo nokuphila ophakathi akayi kwahlulelweni. So mayingasayike kwahlulelweni lezi ihlalo ezokwahlulela zobe ihlezi sobe sihlezi kuzona sihlulela nenkosi uJesu. Ingane yakhe engafuni ukulalela idliwunge okuyikhombisa ihogweni. Umzali wakho oxoshe ekhaya ngoba ukholwa efuna ukwenza umsebenzi wena ufuna uyobukhomba ubaba wakho ukuthi to hell ngoba uyobe uqedile uNkulunkulu umuzwa ukuthi ubaba wakho asemhlabeni lo ngoba uzobe usuyijaji. Sizohlulela izwe bafowethu. So masizohlulela izwe ke sisuvuma ukuhlulelwa izwe la. So uma uphethe la emhlabeni ngokwasemhlabeni esemagunyeni engakholwa musukuya kena myeke umuntu ayidla indawo uJesu ukhulumile. Ku-Matthew chapter 7 or chapter 6 and go to 7. Uthi umuntu ekwemuka ingubo umnike nejazi. Iyophela leyo nto. Mayihlephulela indawo la usayifuneni athe uGebhu uzomnika la. Wenza izwa ngithi. Amen. Izwi linjalo uthi umuntu mekushaya lesi sihlahla emnike esinye. Bese bekhumsha cha lithathe njengoba injalo. Mangayi dramatize lento nangu baba uMpontshane kulense ngayo baba. Afika ngihlabe ngempawu. Bese ngithi shaya ngapha. Ngazi ngeke ngishaya. Uzongisaba ke lo muntu uthembele futhi uzongidubula. Ofela ejika hamba athi. Usengilwela uJesu. Kodwa manje mayingishaya nami sengiyalwa. Usekuphi umzalwane lapho? Asisukulishintsha mayekushaya umuntu la thana ngiphinde ngapha uzosaba uthembeni lo muntu abaleke mhlamba vela kubaleka wangempela usekulwela uJesu. So umuntu mayedla indawo yakho musumangala umuntu ongakholwa ngaphandle uma induna yakhe ikholwa hamba kuyomangala. Kodwa nje simangale kubantu abangakholwa ngoba thina sizobahlulela one day. Ngingixolele ngikhuluma izwi mina mangila angikhulumi ingane kwami. Lithi anazi ukusohlulela ingelosi. Uzoyihlulela kanjani ingelosi ehlala ezulwini engazange isenze isona? Wena uhlala emhlabeni wasenza isona. Asihlukaneni nezono sephila impilo engcwele. Masiqedele uJohn chapter 5 verse 24. Othi akayi ozizwi lami akholwa ngongithumileyo akayi kwahluleleni kodwa usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Uphumile ekufeni. So umuntu ongakholwa ufile ephila. So kubiza ukuthi uzwizwe ukholwe ukuze uvuke kwabafile. Ngoba mawudla isono ufile. Washo njalo uNkulunkulu uAdam. Wathi uma udle kulo muthi uyofa nokufa. Wayisho ukuthi ngizoxosha ideni. Mase ngixoshile ufana nofile kuNkulunkulu.
owenza isono ufile ephila and owenza isono ngokaSathane. uNkulunkulu akanameli ukufa kofayo, akenameli ukufa komubi. Ufuna simfune esenokutholwa, simbize seseduze. Mawufunda uHezekiel chapter 18 verse 23 ya 31, 23 no 31 uthi ngiyenamela nokwenamela ukufa komubi yini isho inkosi uJehova, kungabe ukuthi abuye endleleni yakhe aphile na. So uNkulunkulu akajabuli ngokufa komuntu omubi. Akumjabulisi lokho, and uSathane uyajabula. Akakunameli ufuna sibuye simkhonze. Ingakho ke uma ngibizwa abantu abangakholwa bethi ngiyoba ngcwabela umuntu angikwazi ukunqaba. Ngoba njengoba uNkulunkulu enganami ngokufa komuntu omubi, okungenani uzojabula uma kuzoshunyelwa ivangeli eliphilayo phezulu kwemingcwabo wakhe kuphenduka abantu. Bakhulume njengo-Isaya othi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona uNkulunkulu. So kufanele umuntu ofe ngakholwa okungenani kusindiswa abantu emngcwabeni wakhe. Bese bethi abanye ungayi kongcwaba umuntu ongakholwa. Uyekelana ungcwaba umuntu ongakholwa, uzobathola lapha abantu abangakholwa kusebashumayeza. Manje wanilana nje niyakholwa nonke, bapha abangakholwa basemacwaleni angithi. So uNkulunkulu usiqoqela bona ngokubulala abantu. Bese beyafika bezongcwaba, fanele sishumayele. Singaliyeki ivangeli ngisho emathuneni. Kuvele kufundiswe nje bese kuyagqitshwa. Shaya amabili amathathu labo baba bebengekho enkonzweni bezwe ngoJesu. Ngoba leli gazi lalaba abantu lizofunwa kuwena. Mfundiso suvele nje wafundizwi wafakwa emgodini umuntu. Ngisho ethuneni shaya amabili amathathu yebo bakhathele kodwa ngeke bakuthulise. Bazobe baluzweli izwi. Ngithi mina umuntu mayisebaleka uhamba neve enyameni. Gazi lakhe ngeke libuzwe kimi. Uthi ke ngenamela nokwenamela ukufa komubi yini isho inkosi uJehova, kungabi ukuba abuye endleleni yakhe aphile na. Verse 31, lahlani kini zeqo zenu neqengazo nizenzele inhliziyo entsha nomoya omusha ngokuba uyakufelani wenandla labaIsrayeli na, ngokuba ngenamela ukufa kofayo isho inkosi uJehova, ngalokho buyane niphile. Akenamela ukufa kofayo, kodwa uthi kuyigugu kuye ukufa kwabangcwele bakhe. Amahubo 116 verse 15, kuyigugu ukufa kwabangcwele kodwa akenameli ukufa kwababa. Ngakho ke usuku lwenkosi luzofika, wena unjani, uzobufile noma uzobuphila. Ngisho ukuthini? Ngoba uma ufile usukudla isono, uma uphila ingoba ulalela ilizwi osiyaphenduka. Ukukholwa ke kwakhiwe izinto ezintathu. Isihloko senkonzo sithi yini ukukholwa? 3 components of faith. Lezi zinto ezintathu zakho ukukholwa mazingaphelele awukholwa. Number 1 ulwazi, knowledge. Number 2 ukuvumelana, assent. Number 3 ukwethemba, trust. Lezi zinto ezintathu zakho ukukholwa mazingaphelele ukukholwa kwakho akuphelele. Angizichazeke ngoba ngiyazi udani ngizwa sengilahleke kakhulu. Ufuna ngimlande kulahlekeleni. Asikhulume ngolwazi. Ufunda uTimotheo oqala chapter 2 verse 4 uthi uNkulunkulu uthanda ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Iyona nkinga le. Sisindisiwe kodwa iqiniso asilazi. Ngiyithatha phi lento abantu mabengena ekhalezwi uqeda inyangana athi bengithi ngiyakholwa. Bengazi ukuthi kanti kunje. Sithi siyakholwa sihamba nezinto. Besingazi. Ulwazi alukho. Athi uNkulunkulu kuHosea chapter 4 verse 6 abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. So ukukholwa kwakho kungenalo ulwazi kufile. Yikho ngithe icomponent yokuqala. Othanda ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. So ngamanye amagama siyakhala silingisa uPaul othi ngikhohlwa ngokungasemuva, ngizelulela kokungaphambili. Kumbe ngingakubamba lokho engakubanjelwa inkosi uJesu
ukuvuka kwabafileyo. uJesu wavuka kwabafileyo wayenzela thina, wasibambela khona. Umbuzo uthi uzokubamba nawe na? Mayibuza uJesu elanda ibandla uzovuka kwabafileyo uma uzokusufile. Uma uzobuphila uzoguqulwa yini uhambe nebandla na? Ngakho khohle ungasemuva uzelulele kokuphambili. Ngoba uthanda ukuba bonke abantu bafinyelele kulazini iqiniso. Uma abantu ke sebesindisiwe base befunda ukuze bafinyelele kulazini iqiniso, bayakhululwa. Awukhululekile njengoba ufinyelelile kulazini iqiniso. Ngoba uJesu ngomlomo wakhe uJohn chapter 8 verse 31 no 32, uma nime ezwini lami ningabafundi bami sibili, verse 32, niyakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Ngakho ufuna sifinyelele kulazini iqiniso ukuze sikhululeke, ngoba uma ungafinyelelile ngeke ukhululeke. Uzokhululwa ukulazi iqiniso. Sengiyadlula esihlokweni sokulwazi. Into number 2, ukuvumelana, assent. That is to say yes to that truth. Uvumelane. Uma ukukholwa kwakho kungavumelani kuyize. Sibheke izwi lenkosi elichaza ukuvumelana baseRoma chapter 8 verse 15 siqhubeke. Ngokuba namkeliswa ngumoya wobugqila ukuba nibuye nesabe, kepha namkelisa umoya wabantwana ubuntwana esimemeza ngayo sithi Abba Baba. Into yokuqala leyo ufuna uzibuze yona, imuphi umoya owamamukelayo? Umoya wobuntwana esisho ngayo sithi Abba Baba, noma umoya wobugqila odala ukuthi wesabe? Esonile uAdam noEva babaleka ensimini yase-Eden bayocasha. Wafika uNkulunkulu wathi, Adam uphi na? Wathi cwaka. Adam uphi na? Wathi cwaka. Udlile yini kulowo muthi engithe ungadli kuwona? Iwona ke lo muthi oletha ukwesaba. Iwona ke lo muthi owumoya wobugqila. Asamkeliswanga umoya wobugqila ukuba sesabe. Samkelisa umoya wobuntwana esisho ngayo sithi Abba Baba. Lalela, yena lo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Nakho lokhu kuvumelana. Umoya ongcwele uvumelane nawe ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Uma umoya ongcwele engavumelani nawe, ufile lokho kukhona. Ithe ukholwa kwakhe ulwazi. Number 2, ukuvumelana. Yena lo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Umoya ongcwele uyafakaza yini ukuthi wena mawungafa manje uzongena ezulwini? Uyafakaza umoya ongcwele. Verse 17, uma ke singabantwana sizindlalifa futhi, izindlalifa zikaNkulunkulu, izindlalifa kanye noKristu, uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Uma nje ungumntwana, umoya kaNkulunkulu uyavumelana nawe. Masuvumelene nawe ungumntwana kaNkulunkulu. Mawumntwana kaNkulunkulu indlalifa kaNkulunkulu. Sonke njengoba sila masingabazibulo sizindlalifa zemndeni yethu. Uyindlalifa yakwaMpontshane, uyindlalifa yakwaMathenjwa, uyindlalifa yakwasileso sibongo. Thina yodwa into wake waba umntwana kaNkulunkulu uyindlalifa yezulu. Ukuthi usindiswe kudala noma nini alikho izibulo ekukholweni. uJesu yedwa izibulo lethu. Thina sonke asiwona amazibulo kodwa sizindlalifa kanye noJesu. Akufana nasemhlabeni, indlalifa idliwe umuntu omdala. Kubelungu indlalifa ukugcina uthunjana. Ukuthi ubanike ezulwini akusebenzi. Kusebenza ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu na. Uma ungumntwana kaNkulunkulu awusenzi isono. Ngoba imbewu kaNkulunkulu ihlezi kuwe. Awusenzi isono, noSathane uyakubalekela njengoba ebalekela uJesu. Ngakho ke uma ke singabantwana sizindlalifa futhi. Izindlalifa zikaNkulunkulu esizolidlifa kanye noKristu. Kodwa only if sihlupheke kanye naye. Hlupheka kanye naye. Kuyini ukuhlupheka kanye naye? Ukuthi uma usosizini abe kanye nawe. Sikhonza uJesu ohlupheka nathi. Sikhonza uJesu ongena nathi emlilweni. Sikhonza uJesu ongena nathi emanzini. Uzoba indlalifa kanye naye uma ungene naye. Bangena abafana bathathe esithandweni somlilo. Befakiwe beboshiwe.
uthi uNebukadnezar ake nime ikhulu zami asifakanga nabafana abathathu beboshiwe na uthi ngibona bane bakhululekile bahamba emlilweni owesini uyindodana kaNkulunkulu ngoba ungena nathi emlilweni soba indlalifa noJesu uma sihlupheke naye sangena naye emlilweni mawungangenanga naye emlilweni ngeke ube indlalifa naye angiphume kulelo phuzu lokuvumelana siye kwethemba sivale inkonzo ukwethemba trust uma ukholwa kwakho kungenayo itrust kufile fanele kube nolwazi kube nokuvumelana kube netrust lezi zinto mazingaphelele ukukholwa kufile maHebheru 10 sikala ku21 lithi sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu masondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa siyasondela kumpristi omkhulu ngokwethemba nangokukholwa zifafaziwe inhliziyo kungasekho valo lokubi ngoba samkeliswanga umoya wokugqila kuba sesabe usondela ungasenalo uvalo lokubi angiphinde ngiqale sinompristi omkhulu wendlu kaNkulunkulu masondele ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo futhi khona abasondela bedina icala khona izingane ezisondelayo ngoba zijabulisa abazali esothini phela kuyakholwa ekhaya khona abadala abasondela ngoba behloniphana phela ubaba wekhaya ukholwa eqala angakakholwa angisale sengilandela nje nami noma umama uyakholwa angisale sengilandela mangigula ngibeka izandla ngisinde khona amadoda akholelwa yilokho uthi ngoba inkosikazi ibeka izandla sinde thezoxoshwa emsebenzini yamkhulekisa uRoma 10 akangaxoshwa ishuthi yaphila lento kaNkosikazi angisale sengimlandela sisondela ngenhliziyo eqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo ngoba kungaphelele ukwethemba ekungena ezulwini ngokwethemba okupheleleyo kokukholwa inhliziyo zifafaziwe ngegazi likaJesu lungasekho uvalo lithi umzimba wethu upheziwe ngamanzi acwebileyo ila kungena khona ukuthi uvuma uJesu ngoRoma 10 uvuma izono zakho ukuze amanzi acwebileyo ayigazi likaJesu akugeze ngoba ngeke ungene ezulwini zingavunyiwe izono wathethelela verse 23 masibambisisa isivumo sethu masibambisisa isivumo sethemba lethu singaxegi ngokuba ukholekile lowo wethembisayo ukholekile owethembisayo that is why fanele sinethemba that is why i-element noma i-component yesithathu yokukholwa kuyi-trust ngoba yena owethembisayo ukholekile ngakho nathi masisondele kuye sikholeke ngenhliziyo ephelele hayi ukugcina icala khona abanye abakholwa ngoba befuna i-advantage ngizwa abanye esikoleni ngajoyina i-SCM ngoba ngangibona ukuthi iyathandwa othisha nezinto ezizipesheli nami ngase ngiba i-HCM kusho ukuthi azenze ikholo umuntu obefuna ama-benefits asikwenzi lokho ukholwa ngoba uNkulunkulu ekudalile wathumela indodana yakhe ezokufela esiphambanweni ngenxa yezono zakho wasuthunyelelwa umoya ongcwele wesethembiso that is the reason why kufanele sikholwe masibambisiseke isivumo sethemba lethu singaxegi ngokuba ukholekile lowo othembisayo masiqaphelane ukuze kuvuse uthando nemisebenzi emihle siqaphelane verse 25 singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye kepha masivuselelane kakhulu njengoba nibona usuku lusondela singakuyeki ukuhlangana kwethu ngiyethemba kusahlangana bake bangixoxele mama wala ekhaya wathi bayahlangana noKhanyile bakhuleke ngamasonto singakuyeki ukuhlangana kwethu nawe mawuthanda ukubajoyina woza umkhuleke niqeda ukukhuleka ama isikhathi sisavuma nithola inkonzo ephuma ekhaya lezwi nilalele senikhonzile uNkulunkulu nihambe nemakhaya lithi ke singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhubo wabanye kepha masivuselelane ikakhulu njengoba nibona usuku lusondela ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso akusekho umnikelo ngezono kepha kuphela ukulindela okwesabekayo kwahlulela nomlilo oshisayo uzakuqeda amaphika ngalo ufuna ukwahlulela
Mongafuni ukwahlulelwa izwi ulenze ukuze udlule kwahlulelweni uphume ekufeni ungene ekuphileni. Yilezo zinto ezintathu ezakho ukukholwa. Ngiphinde Hosea 4:6 uthi uNkulunkulu abantu bami bayabhubha ngenxa yokweswela ulwazi. Lezi zinto ulwazi, knowledge; 2 ukuvumelana, assent; 3 ukwethemba, trust. Masikhuleke. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyakubonga ngezwi lakho Moya Ongcwele, siyabonga. Sibonga ukukhona bakho ukuthi awusilahlanga kanye nathi. Ushilo kezwini lakho Matthew chapter 18:20. Wathi uma ababili noma abathathu behlangene ezwini lami ngikhona. Ngenxa ukuthi simemeza uJesu Kristu oyinkosi, ingakho ukhona Moya Ongcwele. Ngoba ukhona wena, ukhona uNkulunkulu Baba, ukhona uNkulunkulu Indodana uJesu Kristu, ngoba wena urepresenta bona. Siyakubonga Nkosi kakhulu ngale nkonzo. Ngikhulekela abantwana bakho kuba bayizwe, bayilalele inkeneze endlebeni zabo, baphile. Ngoba ushilo kuJohn 12:48 wathi ngeke usesahlulela, kodwa yizwi olukhulume kithi elizosahlulela. Le nkonzo nezinye ezishunyezwe abanye abafundisi abaphilayo ziyoma phambi kwethu ngosuku lokugcina zisahlulele. Asikwazi ukuzilandulela. Sisizeke Nkosi, singabe ngabaluzwayo kuphela, kodwa sibe ngabaluzwayo izwi lakho, silenze, sikholwe njengokusho kwezwi lakho. Ngoba esiswini sethu kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Dumo lonke Nkosi silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Inkosi uJesu ke ithi ngingahambi nginganikezanga ithuba lokumvuma ukuthi uyinkosi. Akaziyekela umuntu kodwa ithuba elinikeziwe lokumvuma ukuthi uyinkosi. Uthazile ukuthi uma umvuma uvula umnyango wezulu, uma umvuma uyasindiswa. Ufuna ukukhumbuza engikushiya, ezulwini akungena ne-CV akukhona emsebenzini. Ukuthi wasindiswa nini akusebenzi lokho. Ukuthi uswashumayeza abantu abangaki akusebenzi lokho. Ingakho uJesu kuMathewu chapter 7:21 ethi akubona bonke abathi inkosi inkosi abayongena ezulwini. Uthi abanye bayothi wawushumayele emgwaqeni wangakithi, bathi sasikhipha amadimoni ngegama lakho, athi dedani kimi ngoba ngizange nginazi. Ngawe amagama imisebenzi esiyenzayo esifaka ezulwini sifaka ukugezwa ngegazi likaJesu. Uthi kubafundi bakhe bebuya bejabula abawu-70 kade bathumile, tabambe boshumayela emzini ngemizi, bakhiphe nga-2 bayabuya bathi amadimoni asithobele, nabanezifo sebakhulekela bayasinda. Uthi ningathokozi ngalokho, thokozelani ukuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Lilotshiwe negama lakhe ezulwini. Uma uJesu ethi ngeke abuye lingashunyayeliwe ivangeli emhlabeni wonke, okungukuthi lizoshunyayelwa abalithandayo nabangalifuni, lizoshunyayelwa abasindisiwe nabangasindisiwe, makushunyayeliwe nje yena kuphela. Angananga uJuda wamthuma wathi hamba ushumayela nabafundi azi ukuthi yena uzomkhaphela. So ivangeli akukhathaliseki lithi lishunyayelwe ubani, but manje lafinyelela emhlabeni wonke, yehla indodana yesizwe sakwaJuda izosilanda sihambe siye ekhaya. Ilokho kuphela okubambile. Ngakho lishumayele ngenkambo yakho. Mayikunika uNkulunkulu ekubiza ushumayele ngomlomo, lishumayele ngomlomo ungathuki, ngoba kunegazi labantu elizobuzwa kuwena. Okuzosiza ukhule kuRoma 10:9. Ngichaza ukuthi awungeni nge-CV. uRoma 10:9 akuwena owebandla usezwini. Noma ubukhonza kuphi ibandla lingena ezulwini. But wakwafika omunye umzalwane mayingena ezulwini ethi uyabheka, akababona abakubo ngoba wahamba emhlabeni, abakubo yazi bafaka ivalo. Wathi uyabheka, wayesiyabuza, wathi angiliboni ibandla lami. Bathi ibandla lakho yiliphi? Walisho lihlezi ngakuphi? Kodwa wekha amabandla la ezulwini. Khona umuntu ogezwe ngegazi likaJesu.
uzothi mayebuya azoyikhethela ebandleni nasebandleni akho bandla elizongena ezulwini asiyeke ukuqhosha ngamabandla athi umuntu ibandla lami mina elasungulwa ubani owayehamba noNkulunkulu uyena oyehamba noNkulunkulu akwena nawe hamba nawe noNkulunkulu athi kuGenesis 17 kuAbraham hamba phambi kwami ungabi nasici ilokho kuzosifaka ezulwini hamba phambi kaNkulunkulu blamelessly kungabi bikho ukukhonjwa kuwena kungabi bikho iphunga wena ungaphatheka kanjani uthi uyafika eJozini yazi besinenkonzo sabusisa kunobaba uNsibane muphendwa seRichards Bay lothanda amantombazane ngathi ungalimala iphunga ileyo nto uthi usese ukhuluma into lithi iphunga ngikhona kuthi sekukhulunywa konke okumnandi ngomuntu bese liyavela iphunga lakhe so asihambe phambi kaNkulunkulu singanuki singenalo iphunga ngoba sigeziwe ngegazi likaJesu ivula ithuba ukuthi ubani mawufuna ungena ezulwini asikhule kuRoma 10:9 emva kwalokho yazi-ke kufanele uvume izono uma ungazange uzivume kodwa nje uRoma 10:9 uma ukuthi isikhathi sakho sesifikile namhlanje uzoba naye eparadise khethe yakho ngoba indlela zimbi khethe yakho nikhuleke emva kwami abaseRoma 10:9 nonke ninenimile sithandaze Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise uSathana ngimfuni amadimoni angiwafuni ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami ungikhulule emandleni kaSathana ungilondoloze Nkosi Jesu uzongivuse ngosuku lokugcina ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu amen ngizokhuleka ke nimile kanjalo niphakamisa izandla baba egameni lomfowethu uJesu ophilayo nanti ibandla lakho elakhiwa amabandla amaningi ahlukeneyo asemhlabeni ngiletha kuwena Nkosi manje ngiyacela ukuthi ubangcwelise ngezwi lakho ngoba izwi lakho lisigezo samanzi usho njalo Efesu chapter 5 ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubangcwelise ngegazi lakho ngoba igazi lakho lingelesivumelwano esisha ukuthethelelwa kwezono ngiyakhuleka uNkulunkulu wami banomusa kulona loyo khona la udelile ubumnandi abengaba kubo noma udelile ukuye enkonzweni yakhe akayijwayele wakhetha ukuzoba nathi la siyacela ke Nkosi ukuthi angayisoli ngokufika kwakhe ngcwelise Nkosi alungele ukuhlwithwa kanye nebandla makukhona abagulayo la ngiyabakhulekela manje kuba baphilise ngithuma izwi lakho phezulu kwalona loyo ogulayo ngoba izwi lakho liyaphila ushilo kuMahubo 1:7:20 wathi uthumela izwi lakho ubaphilise ubakhulule emathuneni ngoba ukugula kungukuba sethuneni
kwelikamoya, bakhululeke uNkulunkulu wami nomusa, ngoba izwi lakho ligijima ngaphezulu kombani, izwi lakho lidabula amanzi, lidabula umlilo. Izwi lakho uNkulunkulu wami nomusa liphilile, libukhali kunenkembe esikanhlangothi zombili, lihlaba lahlukanisa ithambo nomkantsha, lihlukanisa umoya nomphefumulo. Izwi lakho lahlulela imicabango nezizindlo, ngoba kukho kusithekile kuwo ngekho bala. Ngegama likaJesu Kristu ophilayo ngiyala yonke imimoya, madimoni, amadevil oshiphaza abanasabelo, phezu kwalo naloyo khona la, phezu kwaleli ikhaya lakwampontshana liyangcweliswa, liyahlanzwa. Nginikela wena-ke Nkosi bonke abantwana bakho nemindeni yabesele emakhaya, kwangathi ungasebenza emfihlakalweni, kuba bonke basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Siyabonga udumo lonke lungo lwakho, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu-ke seningahlala, abagulayo sebekhulekela, ususindile umukhona. Jesu ehamba emhlabeni wathi ukukholwa kwakho kusindisile. Ususindile, sesihlanganile ezwini lenkosi sonke. Ukuthula kwenkosi kube nani nonke, nimphilela uNkulunkulu. Masingahlangani kuleli, sihlangane kwelizayo. Ngiyisela kumphathi wohlelo, uJesu Kristu inkosi. Amazulu